to be audible. Audio. You sure? Sanibona. Why is it moving close? Ngibingelele kahle namhlanje. Khona Oba. ngibingelele kahle. Bahlala bikela njani? Nenhloniphe namhlanje. Hayibo. Hayibo. No, let's check with you. Sanibonani. How are you? Sanibona. My people, hello. Hello, I can't read. I think that's Penda. Oh, I'm big. Sanibonani. Can you read this? Yeah, that's. Hello, my family. Yeah, athi sibalinde bangene kahle mama. Bangene kahle. Yeah, I think sebangene 100. It's Fine. Sanibonani bafowethu. Ngiyazi ukuthi abaningi beni na ngagcina ukungena ngiyiwanda. So I'm here to introduce the first lady, the Mom Bishop. Umam khona ongizwayo. Yeah, so yeah man, this is our first live actually. That's how I was saying bangani bami ngiyanicela nicommente kahle la. La bavama ukungithuka ngedwa namhlanje akosanga bangithuka. Khona zayibo uyathandana kanje. Hayibo. Ngicela nimchazele. Where have you been? Bengikhani bangani bami. Bengikhani. So I'm back now. I'm back. Lama comment abonakala. Ngibangade color yakhe emhlophe. Is it me? Yeah, the color. Your moment. Oh, you should come sit there. Yeah. Let's keep us some. It will reflect. Yeah. Better. There. Okay. Yeah. Mama lakho akubuzwa. Where have you been? Nkosi yami. Awuphaphama isandla mama. Oh, hallelujah. Yeah, ilona ke mama le nkosi yami. Ilona mama. Hawu kodwa mama kha. So khona into okukrashalo. Uthini? Ngizobulala abantu mina. Ngizobulala abantu. Ngizobulala abantu mina. Kwakuhle bakithi. Siyabonga. Angazi network right ngibona ishabo green, ngibona ishabo i right manje. Ngiyazi ukuthi abanye basilandela lapha ku Facebook. Mama vera kahle. Usacela ukukhuluma umama wena siyakwazi. Okay, khuluma. Ngikhuluma ngithini? I'm a visitor, so I'm going to kuluma more than the host. But you can ask us any questions. Yeah, kuthiwa ngingabuza imibuzo engifuna ukuyibuza. Wakhetha umama oh. Siyabonga. Young beautiful couple. Siyapila. I like you really well. Thank you so much. Were you a visitor? Yes, I'm a visitor. Be visited. I will page. Siyabonga. Yeah, so you can ask anything bafowethu since ngibuyile ke ku honeymoon. Yeah, ngiyangibona ngiyadloba ngani bami.
Yeah, being a little like I Salbon. Hi, Buddy. You helped me exit my previous relationship. Thank you. Cool. Sibong, siblings. Oh, siyambong. Straight man. Waze wamuhle squeeze sethi ngithanda into engaphi. Ngicela ungiphendulele mama ngi-straight mina. Kulaba abacabanga ukuthi ngi-straight ngicela ukubuza yena kuma ngi-straight. Uphendula phela. I'm straight. Yeah. But this is the softest man I've ever met. But I'm also straight. But he's also straight. So, yeah. Hello, yo. The comments are moving so fast. How long did it take you to seal the deal and put the ring on it? How long? I'm trying to go up to the comments so that you don't miss any comments. Oh, but my name, okay. Enzima. Enigena pegana nayo. You any no. Ngaphambi kokuba nishade and nayilungisa kanjani leyo nto. Le idinga ngathi singaba namanzi eceleni. Le question. Le question sizoyiphendula. Awusiyena ke manje ubaba. Congratulations to you and mom. Thank you so much, Bandu. Imitap. You must organize a getaway trip. Ooh. Yeah, it's something that we're thinking. We're working on it. Yeah, sebenza phezu kwayo. Yes. Sebenza phezu kwayo. Ikhapule 800. Yeah. Siyabona uyaphakela ngoko. Of course. Ba Bujaman. Khona umehluko. Siyabonga Mtakani. Bahle family, but wish you. Yes, yeah. Guys, all the best. So you know him? Yeah, I know. Sia. It's one of the guys I used to mentor. Ooh. Fancy. Idea. Kanilana kodwa. Kepha kusiyabonga. Siyabonga. Khona siyabo Australia. Yeah, this is my mama. Thank you. Ngamncom kakhulu phela. Hayibo, Mona. Oh. That's out of the question. But the question. It's not gonna happen. The question lena Ubalo. No, love ke ma'am. Guys, siyabonga guys for showing us how love should be. Oh, thank you. Siyabonga. It's an apostle. Nsizwa ke siyabonga. uNkulunkulu I saw a picture on Facebook. Hey, thank you so much Apostle man. Siyabonga mfundisi. Thank you so much. Siyabonga. Kune question abayibuzile. Leyothi yini sabhekana nayo before we got married. Sayilungisa kanjani? But I think ezinye zezinto zidinga YouTube. Yeah. We'll put it on our YouTube channel To explain it better. Yeah. To explain it better. Yeah, but to those aba because kunabanye bayaqala ukubona. So ize kubanzima ukuthi ngimbize ngegama but sengizambizela nina. So ngegama for those abafuna ukwazi ukuthi ubani. Oh. Yeah, so uye kumamango lona. Yeah, so ngamthola angisho mina ke bafowethu niyangazi ngihambisa ivangeli. Ngihambisa ivangeli nginomabunda sinyakazisa wonke umhlaba. So kwenzeka nje nami la nginyakazisa khona.
kwenye indawo nje yangale eMatsulu neLisbreed. Kwathi nginyakazisa ngahekeka in the spirit when I saw her. So yeah, so Ngineka kuba mangifundisi. Manje uthi mncane. Ngisho ngikwazi awumangifundisi. Oh. But wasekunyakaza mina. Yeah, so nganyakaza ke bafowethu. Cha ngihlezi ngishumayela ngihambisa ivangeli kodwa at time kwanyakaza mangibona lo mama. How did you guys meet? Oh, you just explained. Yeah, so ileyo nto nje. Kasemhlumfazi wakho awubakithi. Kwanyakazeka. Wayeshumayela vuleli sendilodwa. Wow. Cela qhubeke kancane. Yeah, nje ashaya umuco oyi1. Nawu kahle lapho. Ashaya umuco oyi1. Bekuzoba kahle intro. I'm smiling alone seeing young ones bringing love. Oh, thank you so much. Thank you so much. Yeah. And enye into ke umama akakhulumi kakhulu Nkosi yami. Thank you. But masobabila uyakhuluma. Yeah. Shothi ngikuba ngakhulu. Cha, sengisho like social, no. No. You don't speak. Yeah, bon. Thank you so much. Uzobacule. Oh, lovely. I'm shy. Sishaye ngi-one base. Hayi no namhlanje kunomama ngishaya no. Bathi awushaya leta kudingwa nasibani. Kusemambani kwi-page lami. Yo ngicela unike umfowethu bakithi bathi umabundu ushada nini. Kusam the pressure say too much. Hayi. Uzoshaya. Awucule sisi jo. Mina akangiculeli. Mhlambe ningizoniculela. Ngize esontweni. Hawu. Shaya one verse. Yeah, glad. Thank you so much, Samkelsio. Please go check my page if you want to. Ola uhlabelela khona. Rico Simang. Go search. So eMatsulu ngonyakazisa. Not guaranteed ukuthi uzophuma nomfazi. You can try. God bless you guys. Siyabonga. Ngiseswatini ave ngithanda. Siyabonga. Ngisegoli laba bangibuza ukuthi ngikuphi nendawo. Ngisegoli. Awuthi khona ngizwana. Bangakho abafuna ukuthi umama athi khona ngizwayo. Phamisani sandla lapha. Akahle pleasure ngazi namanje ngifana nomama uDayibo. Now about 2, 3, 4, 5, Oh, 6, now. 7, Woo! 8. Was. Oh. Mina ivoice yami, you married. Musana uphakamisa. Oh man, you married the most beautiful wife. Ngiyabonga. Isho. Khona ngizwayo. Njengawo. Yeah. Isho. Kudlaliwe nami. Isho yini manje. Isho. Labo baphamsizana bayisho bayavuma. Isho. Ngiyangilahla. Ayibo. Ushwalile usiquyetha nikhona ngizwayo. Njalo Oh, it's a form of imitating me. Kono sibahlakaniphile. Cha lutho bakwethu. Awu Nkosi yami. Isho phela. Khona ngizwayo. Like Anginayo mina lento. yeah, isho kahle so ndingathi ungasondela ngapha kule camera. I'm from Zimbabwe. Isho phela camera.
Okay. Isho camera. Uthi khona ongizwayo. Khona ongizwayo. Ngizwileke. Some are insisting but ucule. Uzongijoyina? Yeah, ngabathanda bangani bami phela mina. Aw. Nami nginijoyine makahlabelela ngijoyine ngimjoyine. Uzongijoyina? Yeah, ngizokujoyina. When? Disaster. But ucule le ngoma eculekayo phela nami engizoyibheka. Neti mangizojoin yasingenze njani? Sihleli si. Henrina. Awusangolani. I love you guys from Zimbabwe. Thank you. Neti mangizocula ngizokubhekela ngale mina. Uzongibhekela kuphi? Ngizoba ngale kwecamera. Cha, awukwazi ukuba behind the scenes. I love you from Swaziland. Thank you so much. Thank you so much. We love you. Awafetha ngicela nisigift lapha beningangigift ngingedwa noma mkhona ongizwayo manje giftani guys nilidla not ke kolomshado Nkosi yami awu Ngiyaphila kodwa siyaphila. no siyaphila Something time. Yeah. Love you from Venda. Au Bagit. Siamtan, love you from Eastern Cape. Au. Come in this weekend in Eastern Cape or Cape Town? no Cape Town. Cape Town. Okay. Yeah, but sizofika kule ndawo kuletha lama marriage seminar. Of course. Yeah. It's the left hand for me, of course. Of course, love you from Cape Town. Au, siyabonga. Love you from Newcastle. I was promised. Love you from Limpopo. Au, siyabonga. Love you too. Oh, akusathiwa manje thiwa. Guys, kapenina. Phamisa futhi. Oh. Yeah. Yeah, but ngeke sibe live isikhathi eside drama kaMama ngimjwayele kakhulu nje ngimzwile nje nalapha ku Facebook athi nje lapha uthi ndaba ukubiza ngegama bazohlawula yeah but nina nimjwayele nimbiza ngegama nizohlawula siyanithanda naneLimpopo Aslake nina lutho. Please, word of the week. Yo. Yeah, umuntu ongashayi word of the week uma. Mina kade ngimotivate abafowethu. Guys, mina nginayo shame. Alafu motivate kangaka. Leyo yangikhuthaza lo mpembe. Anginayo shame. If you do feel like it's getting heavy, I'm just. Ngapos ngiyadlala. Daboga. Ngiyadlala. So I'm the worst person to ask for motivation. No, the only thing into angayenza nje ukuthi anihlabelelele sesizo. That's what I'm asking. Yeah. Ngibona le bed. Unless ngisondeza. Going I'm behave. Ngibona ngathi kuningi guys. Hikilani. Sing for us makoti. Yo mara shame. Anything chaza abaningi bayazi vele kuyacula. Oh. Ansimasha. Shanje noma 2 verse. Hayibo. Yo 2 verse. mara sithe
Ngathi umotivate mina nomabungu. That's it. Kuningi nje. Hayi vele makuningi. I churchgoers. Yes, we are. We're not churchgoers. We're Christians. Yeah. Think like I'm a churchgoer. No. Cha singabantwana nje baNkulunkulu simamukela uJesu. We are born again. Yeah, that is why ngamthola esontweni bakithi. Ngathi mangichameka wangichama lapha lesesontweni. Yabo. So yeah. Yeah. Sithe, please ask us questions. Ngizocula at the end of the live. Yabo? Yeah. Over manje. Uyabona comment. Athi. Lefuna ngathi good yes. Yeah, that's one. See something. Yeah, a bit. Yeah, uzohlabelela after the I think now it's 18%. Ngizange ngimuse shame from there wavutha kakhulu emoyeni. Hayi bo ngibani uThomas. Ngitheni comment kahle lapha ngikho ngedwa phela. I-right network manje. You know when you love someone you even fail to have questions. How's kuze bakithi? Yabo siyabaleka manje. Angisho ngibona ngathi awavele kahle lama Ayakhona. comment. How many years nazana? It's not 10 years sazana. Wabuthana. Not 10 years sazada. Nazi kanjani ukuthi ngiqalelweni? What did you see in her? Ayokuqala ibuzo niyayibona bangani bami. Hayi wangishaya. Ashamek. So, are you planning on having kids anytime soon? When the time is right. We are expecting 10 kids. I will. Mzweni respond yakhe thini. We are expecting 10 kids. But when the time is right, the Lord will make it happen. Angisakhaya nje ngathi ngiyingelosi. What was the other question? How did you know we were meant for each other? Okokuqala nje yaqala ngami. It's me who was. Then after your mama was. Was kanjani? Eh? Was kanjani? Ngathi ngicela ukubona unkosikazi. Bengakaze ngakhuluma nawe. Oh no, actually to answer the question, we met for the first time. Lapendula. Question. Okay, let me answer this question first. Ukuthi when we met, we never spoke to each other. But Sabonani, I'm staying at Carino. When you visit Northbury, please come to my house. Yes, how shame. Please inbox us. We will come. We met and we never spoke to each other, but I think we liked each other. Yes. Oh, okay. We liked each other. Uyaqala ukuyikhuluma camera. Ow. I'm married, I regret it. I'm particularly like Joe, I'm so sorry to hear that. Joe, that disturbed me. But who is this? When I saw something was up. Aibo, who's that? We saw each other and we didn't speak to each other, but what's that girl? That guy. But we didn't speak to each other as and we stayed for months.
singakhulumi after we met and saw each other. And then wasuyabuya ke, was it 6 months later? Yeah, 6 months. Yeah, 6 months later wabuya to host inkonzo. As a host inkonzo. Esontweni lakho. Esontweni lami. So we started speaking. And the rest is history. But that's how I saw that probably we were meant for each other, because you can't like a person and go for months without seeing the person and get the same feeling again when you see them for the second time. So I just knew that I should. Ubalo Mazi. So that's from my side. Wena-ke uthini umbuzo wakho? Uthi wambona kanjani ukuthi I think we're meant for each other. Oh, good. Okay. Yeah. Okay. Okay, it's ngichaze ukuthi what happened. Ize okunye ke go in details on YouTube, because there's a YouTube channel. Yeah. We're gonna explain explain it better. Njoba chaza umama ukuthi first time ngambona esontweni lakhe. We sinomfethu Mabunda kunenye inkonzo that we usually host all over the country, all over South Africa. Which is Ebukhoneni. We were supposed to do it as Swazini, but this year we cancelled it because there was a lot. Yeah. So le Ebukhoneni si hoste ebandleni lakhe. In other words, besizo proposer ebandleni lakhe lenkonzo. Uyabona? So ngazuthi bekusese early nje in a year ngabo March. Yabo. Kanti iplan vele ukuthi sihlele ngabo September lenkonzo esontweni lakhe. So what happened is seza ke sazokhonza ebandleni lakhe, masikhonza Ganai, she's part of the worship team. Obviously umuntu makaphambili wonke amehlo vele ayambona. So I think mhlambe ibheka mara yafana bengizonibona kanjani if nomhlambe bongachihlabeleli mhlambe bosemuva yabo. So yeah, ngathi lapha kanti sinomabunda vele kuzosizoshumayela lapha ya esontweni lakhe. Mase sifika khona ke hey bafowethu ngathi nje ngisetha my eyes on her ngoba khona into eqhubuka ngaphakathi. Etisbo, this is your wife. Yeah, izolendo. But bengamkhulumisi nje obasho na bengakaze ngamkhulumisa. Yeah, ngoba khona into. And to be honest bafowethu, there's a picture I think sizoyifaka YouTube. Ngasemva kwami ngeding Shumayela. La khona ngibuka khona. Ay bo, basadani. So like okay. Lapho bengakambuki yabo le picture masingayiveza la kubeke ayaveza. No, we interpreted the way ufuna. Ngathi is right. Ngibona. Usazwakala ngibona ired la. Siyazwakala. Niyasizwa. Can you hear us? Okay. Okay. That's okay.
Okay, konje ngigcine ngichubeke ngicomment lapho la ngigcina ukungizwa khona. Ngizocubeka. I want to share. How do I share? Share what TikTok angiyazi. Nearly. One that has to send me the link. 22K. Oh, pictures. Okay, pictures. Okay. There's a picture ngizoyifaka, angazi ngizoyifaka nje, but abaningi abangilandela ku Facebook they know what I'm talking about. There's a picture laphayana that was the first time I saw her, yebo. So what happened is ngixoxele nalo daba. Ngihlezi ngishumayela bafowethu. Kodwa ngalela langa. Ushumayela kanjani? Yeah, siyazwakala. Ngihlise volume. No. But I want to share the life. I don't know how. Ngizocima silefa. Thatha ilokhunje i-charge. But mina bengabukanga wena yazi. Bongibhekile. No. And abantu abangilandela ku Facebook bayicontrol. Ukuthi why interpret her that way? I saw the picture on Facebook. Awuzwele, thank you. Yes, on that picture. Thank you. Blues and of blues. I Vele, kwakufanele blues. Why? Bacommentile lapha abantu. Manje sengiyenza ngathi ngithanda abafana. Hayibo. Bengabheka yazi ayikho kanjalo le ndaba. Bancwele nishara njani ilokhunje i-life? Uthini? Masimacise leyo phone yawo ucishe. Ayisijalo beka kukhomba isoulmate yakho. And clear picture nje uyambona nje umamangu lapha ngemuva ukuthi that's my husband. New to me. Yazi nje Hey. Ebangihethile futhi kule picture leyo. I was going through the most. And also I had that thing ukuthi this guy travels like, I don't know, like almost the whole province. My province and his, how thing were you preaching around here? No. But around the country preaching. Why would he even look at me? Okay, la kakhuluma iqiniso zomuntu efa. Kuthini? Ukuthi kuleya picture. Ayikho nje into eyathi kuwena yokusimakala nayindoda. No, khuluma iqiniso. Yes, one thing about abangani mama, I know they won't judge you. Mamelani ke. It's love. Uyishara kanjani live? Shem, please help. Ukuthi appear. I want the link in your on our WhatsApp status. Mina ke niyahleka. Mina bengisho I had that thing with him. There's no way that he would even look at me like that. I mean, he has seen Elapha ngicela uphendule umbuzo. ngiyalapho phela Maloku sisale nale umbuzo uthi phendula uyinto straight. Angithi bafowethu. ngiyalapho phela. Okay. Yabo. Ngiyayizwa la marizinda. But ke Okay. eh
Yeah, but as I said, Mr. Live, not there we go. Ngati mina, we saw each other and we liked each other. Sibona. So obviously, beyikhona le yanto, uyabona? Oh. Oh, wamthanda uqala ungibona. Cha ngizayithanda ngani. Izwan. Okay, babe. Wamthanda uqala ungibona. Yeah, baze bakujudge. No, but like I have the thing, this guy looks good. Yabo. Watch a man. We are booking. Oh, watch a man. Yo. Okay. All right. Oh, no. Nebon. Okay. So. Oh, uthi watch a man. Yes. Yeah, usho njalo. But ngangacabangi nokuthi mhlambe you look at me like that. Oh, okay. As ungibona unkosikazi kwena. Yes. Okay. Where's Koska's even girlfriend? Didn't even think. When I was born at Incebo. Yeah, actually. Awufuna ukuvuma kahle. No, honestly, I had that thing ukuthi he's such a husband material. Oh, because. Yes, man. Yeah, kubeba. Zothula. No, how ngiyalokhunja. Yebo. So, yes, but yes, guys, I don't even think we'd be here. I'd be here sitting next to him. Yo, ngiyathula, yabo siyajabula. Yeah, man. Hence, I even forgot about him after I saw him the first. Oh, wakhohlwa ngami. I did. Hey, madoda. Ngakhohlwa. Ukhohlwa ngami. It's not that deep. Ngakhohlwa ngaye nje. But I went and I sang because it was my first time. Ngicela ukhulume kahle lezo ikhuluma nje uba explainele kahle ungayijahi. Thank you for the gifts. Thank you so much for sending gifts. Okay. So since it was my first time, Nimbona, and I didn't know. Well, Begamba no Mabund. I didn't know them. So I went to search on Facebook. Like, I went to search on Facebook. After Nkons. After the Seders. Ngakakhuluma. Okay. Wangstock. Ngangstock ngabuka. Oh, uthazanga ngistock. Ngicela ngifunele elinye igama lokubuka ngaphandle. Okay, can you please sithole elinye igama because uthi wabuka zange hamba ngistock. Likhona elinye bangani bami. I went through. All went through, Lord. I went through. Yes. I went through the profile. Ngaqala ngeyamadoda. Oh, she did research. I love that. On your pick up. Yes. Love it. I researched. I searched. Ngaqala ngepage la le madoda. My first time seeing them. But in my mind, now that I recall, when you see on social media, put the TikTok, there are videos that you come across yeah. And you just scroll and I got you, girl. Just put
I'm an advocate, so splitting your cases. Go, man. Let's present. Bola isibhedlela. Oh, ish. We have to end the live. No, bro, not really that. Yeah, but yes, obviously inqoqele. Yes, siyabuya. And then enye into to bring clarity. Umama la uthi ubengasazi. Uyabo. Bekacala ukusibona esontweni lakhe. Uyabo. Because akusho phela mama bu famous umuntu yakwazi. So that's why ayile wakuyongistalker. Noma kuyongiresearcha or noma ukuyophenculula lapha ko Facebook uyabona. So bese nichazele, yeah, so bese nichazele. Nibambe nje lapho. Besifisile bafethu ku Ngiyaqula Nkosi yami. So we continued. Siyabuya. Maybe yeah, the next 5 minutes. Awuhlala Analysis. Okay. Come back. No, awesome, I'm great.